Sacela ukubingelela nguMangothobane isangoma esiphula ngonyezi esinye siphula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Nanti ikhehla liyabuza la ubungozi bentindile. Masikhuluma ngentindile khona lento le abayigaxayo la enye bayivula imbobo phakathi bayifaka imithi enye bayigaxa injalo. Luningi ke ulwazi kwabanye belaphi bendabuko. La ubuza ubungozi intindile igama layo kahle kahle intandane. Le ntindile isebenza kakhulu kubantu abazi intandane. Mangithi abantu abazi intandane mathothi abazali bashona nabafowenu ngoba iyona iyathwebula kakhulu. Yona inhle kodwa inobungozi makusaphila abazali bakho nabafowenu. Okungenzeka ukuthi izinhlahla zingafinyeleli kubafowenu zethonga zigcine kuwe onentindile. Siphinde futhi okwesibili ma unabazali mangakubekusela ngikwenzela isibonelo kwathi ngabo 2010 kwakhona ikhehla engangelijwayele kakhulu elaliyinyanga la ngichazela ngentindile lathi mfana wami uma kusakhona abazali lento ungayifaki noma ethi umuntu ifake intindile iba one abazali bangashona, two abazali bengahlala begula bebentekenteke noma lokho abanakho abazali kuphele kuphi esandleni kubona besokole kube nguwo ngathi ungcono. La sikhuluma ngani ngentindile. Intindile igama lalo eliphelele intandane. Yikho isetshenziswa ngabantu uzothola ukuthi umuntu usemdala kakhulu noma ugogo useyikhehla noma useyisalukazi umthole egaxile elengisile. Isizathu one uma kuvalwa amathuna kuyovalwa emathuneni ukuthi inhlahla zenu zingalungi umuntu inhlahla imsebenzele yena. Kuke leyo mithi imixwa nayo intindile. Sengisho ukuthi yona eyingozi kumuntu onabazali, umuntu onabafowabo nodadewabo ngoba ekugcineni izothiwa wena uthwebula idlozi. Yabo. Ulwazi lolu mina enginalo. Angisho ukuthi ezinye inyanga ayinalo ulwazi olungcono. Sengisho ukuthi lokhu engikukhulumayo engikwaziyo nengatshelwa khona. Siyathokoza.